Let's start you off with the latest in court cases. 39-year-old Mduduzi Mnisi, who stands accused of the murder of a 14-year-old Likhona Fosse from Roodepoort. He appeared in the magistrate's court, and this was in Roodepoort this morning, for his formal bail application. Now, Mnisi is the sole suspect arrested in relation to Fosse's murder, whose dismembered body was found in an open field near her residence earlier this month, and after she had been reported missing for just one day. Soweto TV News reporter Nokulunga Mthembu attended court proceedings and filed this report. Lihlahliselwe umhla zingama-25 kwephezulu icala lokubulala elibhekane nowesilisa oneminyaka engama-39 uMduduzi Mnisi. UMnisi ubhekane nelokubulala intombazanyana eneminyaka eyi-14 uLikhona Fosse. Umzimba wakhe watholakala udindilizile ehlathini ngakubo endaweni yaseDurban Deep eRoodepoort. UMnisi uvele phambi kwemantshi namhlanje ngenhloso yokufaka isicelo sebheyili. Abameli bezinhlangothi zombili bazwakalise izizathu zabo, nokuyilapho bandlale khona ukuthi kungani becabanga ukuthi kuwumbono omuhle ukuba kanikezwe ibheyili noma cha. Ukutholakala kwesidumbu sikaLikhona Fosse sosonakele kuphazamise kakhulu izakhamuzi zaseRoodepoort namaphethelo, kanti abaholi bomphakathi, izinhlangano zendawo nezinkundla zokuphepha bazwakalise intukuthelo kanye nosizi. Abaningi banxuse ukuthi kwandiswe ukubonakala kwamaphoyisa kanye nezinhlelo zokuphepha komphakathi ukuze kunqandwe izinhlekelele ezifana nalezi. uLikhona ubekwe endaweni yakhe yokugcina esifundazweni sase-Eastern Cape ngempelasonto edlule, kanti amaphoyisa ayaqhubeka nokunxusa noma ngabe ngubani ongaba nolwazi ukuba asondele eduze kuze kutholakale bonke abasolakala ukuba bayathinteka kuleli cala. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu, ngisenkantolo yemantshi eRoodepoort.